Kudala. Kwenzakaleni? Okay, kudala ngenkathi ngisahlala noanti. Uyakhumbula ukuthi wangishiya noanti. Kwenzakaleni? Ngisahlala naye kuanti. Wayengihlukumeza nje kakhulu ma. Ngiyazi ukuthi wena ubungazi ngalolu daba kodwa manje ngibona sekuyisikhathi esihle ukuthi nawe ukwazi lokho. Wayengidlisa iminyundu. Awona. Yebo wayethosa Uthula nje. isikhathi eside kangaka ngihletse nomuntu kanti akakufuni. Sanibingelela bonke babukeli emakhaya beBlaqlife TV. Kwesinye isiqephu sethu esithi sikhipha izimfihlo nihleli noLungster. Namhlanje sivashela usiswethu omncane othi-ke nakunodaba afisa ukulidalula. Sawubona. Yebo kunjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Siyaphila. Ngicela ubingelela ababukeli emakhaya usho ukuthi uqhamuka kuphi nendawo. Ngizothanda ukunibingelela babukeli emakhaya nalabalalele. Mina ngiqhamuka le phansi kamaphumulo. Kamaphumulo. Yebo. Kwindawo yaseMaqumbi. Emaqumbi. Yebo. Okay. No siyakwamukela. Usisi omncane ubekwa yini la e-studio ngoba ubukeka ngathi usamncane. I'm sure mawukuthi ke na usetheshara usanda ngingena khona. Ubekwa yini la? Yebo kunjalo. Ngifunda tertiary. Into edala ukuthi ngize ngibhalele lekhaya ukuthi mina umama wangishiya noaunt. Ngangino 13 years. So umama wahamba ke eyofuna umsebenzi le eThekwini. Ngahlala ke mina ngisala noaunt. Uaunt nje ubengihlukumeza kakhulu ekukhuleni kwami. Bekuhlukumeza? Yebo. So umama ngoba uthi ke uhambile eThekwini beyosebenza ngithi? Yebo beyosebenza. So aunt ubusele naye la kamaphumulo? Yebo bengihlala naye. Okay, mawuthi bekuhlukumeza bekwenzani? Bengihlisa nje iminyundu. Yini iminyundu? Izilwane nje ezincane ezikhulela phansi. Yebo. Ubekudlisa kanjani? Bekufrayela bekenzani? Ubeyifraya lezi zilwane lezi mhlambe makuzodliwa inyama ekhaya mina ngizofrayela zona kube izona ekuthiwa ngizozidla mina ingane zakhe zona zidle inyama. Okay. Uanti lo udadabo kwama wakho noma uyini? Yebo uyena udadabo wami. Udadabo wama wakho. So umthatha ezulwini kuyakuthiwa udadabo wamama umamncane. So manje uyefana noma wakho. Ngingasho kanjalo ukuthi uyefana naye. So manje mayenza such things ukushone kuyena uthi aunt why wenza into kanje? Hayi bengihlezi ngizama nami ukuthi ngikhale kokunye ngithi aunt mina mhlawumbe kokunye ngizokhishwa isisu ngigula kodwa nje ngizoqhubeka ngidla ubehlezi nje yethi mina ngisihluphi ngimlethela imithwalo emzini wakhe ngoba phela uma wangishiya kuwona umzini umuzi lo wa aunt. Ngokwazi kwakho umama beyilethe imali? Yebo beyifaka imali kokunye nje babethi babekhuluma mina ngilalele ngime mhlambe odongeni ngale ngilalela ukuthi bathini uma beyihlezi nje ifaka imali njalo ngenyanga uma ithumela imali kodwa mina ayikho nje into engisengathi ngisengayizuza noma mhlambe kuzoba uChristmas mefaka imali mina zike ngobe ngangithola ngangigqoka kona nje lokho okuhlephukile kwami. Imake ngoba uthi ke nowayiphakela uthe iminyundu? Yebo. Okuphela iminyundu wawuyidla leyo minyundu? Yebo ngangidla ngoba isuke isithosiwe. Kokunye kwakuba umini ozohamba ayoyigumba ahambe yoyithatha lo mnyundu leyo ngihambe ngiyithose ngidla. Wawusuyijwayele ngaleyo ndlela ukuthi awuzuyigumbela? Ukunokuthi ngangisakhula ngangingazi phela ukuthi lento le ayidliwa kodwa njengamanje ukukhuleni ngoba sengize ngafunda ngaze ngafika la ko tertiary manje sengiyabona ukuthi lesi bekwisilwane sobe ngifisa ukumazisa umanga lolu daba lo. Okhazini bakho bona ngoba phela ade ukhula nabo bebethini mebebuka ukuthi hayibo umzala futhi ke nakusiwona ngisho nomzala osisi bakho bebethini mabebuka ukuthi hayibo udadewethu manje yini lento ayidlayo? Bengiyinhlekisa kubona ngoba nabo kokunye bengidudule bethi ngwashela ingubo zabo zesikole angikaze nje ngakuthola ukuphumula kwakona ngoba sengifunda nganyenya ngabaleka ngoba ngangithola umfundaze. Umama wakwamhlalisa phansi uthi hayibo ma kwenzeka ukuthi nokuthi la ekhaya? Cha akukaze kwenzeka lokho ngoba ngikaze ngalithola ithuba lokukhuluma naye uma since ubehlala kude kunami futhi bengena amakhala ekhokhwini. Oh so beningafonelani so bezwa ngoaunt ukuthi hayi uright? Yebo aunt behleze ethi hayi ingane yinhle kuhamba kahle. Bengekho umakhelwane mhlawumbe ubungaphephela kuyena uthi hayibo ngicela ngithintisa umama ngifuna ukumazisa ngalolu daba olenzeka kimi. Ukhona umakhelwane oyedwa
uMamthembu wayengiphethe kahle kakhulu. Kokunye mangihamba ngikhona nginyenye ngiyodla ukudla ngiphinde ngibuyele ekhaya ukudla kwa-aunty okuneminyundo. Okay, ngoba uthi kena wabaleka ekhaya waya esikoleni. Umama wayazi ukuthi ubalekile, wamfonela, wazithola indlela yokumthinta umazisi usangisekho mina ekhaya. Cha, umama wayengazi. Wayengazi, wazi wathola nini? Waze wathola sengikhulile nje futhi nakhona nginesho ukuthi u-aunty wayemazisa ngalolu daba lolu. Kodwa kuke kuhlangwane makuzoba nemicimbi, ngiyehla ngiye ekhaya, ngiba nje umuntu okahle ngumama ngathi konke kuhamba kahle. Angikaze ngamazisa ukuthi ngiyahlukumezeka ka-aunty ngoba bebezwana kakhulu. Njengamanje nje bayazwana. So manje-ke after isikhathi eside kangaka uthe wawuna 13 uqala ukudlala iminyundo. After isikhathi eside kangaka sekwenze njani usuzoconfessa ngumama? Into edala ukuthi ngize ngifisa ukumazisa uma ngalolu daba manje ingoba ngiyabona ukuthi sengikhulile futhi kumele alazi elinye iside la aunty lila ngalazi njengoba yena nje emuhle emehlweni ama. So kubalekile ukuthi akwazi ukuthi umuntu onjani bengiphila kanzima kanjani noma eseyifakile imali ngihlukumezekile kakhulu ngoba kwesinye isikhathi ngibuye ngikhohlwe nezinto nje eningi angikwazi nokufocusa kahle kwincwadi zami zesikole. So aunty mayiphika uzokwenzalani? Angazi. Ngoba phela ngithi udadwa abamama lo. Yeah. So manje ngiyenze ukuthi ayibo ingane namanga, sonke siyazazi ingane namanga. So naye uzoba nalokho ukuthi awu but bengasho ngani isikhathi eside kangaka. Ngiyathemba ukuthi umama uzokhumbula kolunye nje usuku nje ngithi sekukudala. Yebo uma ngisengazama ukutshentshwa ifoni ya-aunty ngazama ukumthinta uma. Ngathi ngithi ngisakhuluma u-aunty wangihlwitha ifoni angikwazanga ukumchaza ngase ngithi ngifuna ukumazisa ngalolu daba lo. So ngangabe ngisakwazi. So kungcono khona ongamkhumbuza ngakho ukuthi kena. So manje tell me i-relationship yakho no-aunty ke manje ngoba usumbona emcimbini isinjani ngoba vele awusekho ngaphansi kwesandla sakhe? Ngingasho ukuthi kunzima. Mebona abantu kuzomela ngihleke nje ngathi konke kuhamba kahle. Mase angise ngasekhosombeni kokunye angisongeli athi ngike ngimazisa uma ngalolu daba. Usakusongela namanje? Yebo namanje usangisongela. Sure. No. Okay, no umama sizomfonela simazise ngalolu daba. But we understand ukuthi kena izothinta umndeni wonke angithi. Ngikulindele nje konke lokho. Ukulindele konke lokho. And then cousin bakho amadodana namadodakazi ka-aunty angithi uyazi ukuthi kena uzokwenzeka nabo futhi baxabane nawe. Yebo kuzokwenzeka. So nalokho kulindele. Noma kuzothi kuba nzinyana. Yeah. So ufundelani esikoleni? Economics and Management Sciences. So lokhuza le relationship yakho no-aunty uma wakhe kushiyile ikufundiseni wena ke ama decisions ozowenza in the future. Kwama decisions engizowenza ngizozama ngakho konke okusemandleni ukuthi ingane zami ngazi ukuthi iphephile la esezikhona ngaso sonke isikhathi. Ngifuthi nje ngizowenza sure ukuthi ekukhuleni kwazo zikhula nami ngikhona ngiseduze kwazo. Ungayishiyi. Yebo ngayishiyi. Yeah, okay. No babukele emakhaya asimthinta umama simazise ngalolu daba lunzima kakhulu because yena uthi umshiye ezandleni ezifudumele because mayimshiye kudadwa abuke efana usumshiye kuyena kodwa ke akusenani asimazise umama. Hello? Sawubona sisunjani? Ngiyaphila njani wena sisi? Ngiyaphila. Ukhuluma noLungsta la kwishow ethi Sikhipha Izimfihlo. Ngihleli nendodakazi yakho la e-studio ithi kunodaba afisa ukukhuluma nawe. Ungakwazi umlalela? Yes, indodakazi yakho. Okay. Ungibambele. Ungibambele kanje. Mama kunjani? Ngiyaphila mntanami njani wena? Yebo ngiyaphila nami. Yini ungihlasela ngezinto engingazazi? Abantu kwenze njani? Ngiyaxolisa ngalokho ukuthi mama kunento engihluphayo nje kakhulu. Angikwazi nokufocusa nje efundweni zami. Yebo kudala. Okay, kudala ngenkathi ngisahlala no-aunty. Uyakhumbula ukuthi wangishiya no-aunty. Ngisahlala naye ku-aunty. Wayengihlukumeza nje kakhulu mama.
Ngiyazi ukuthi wena ubungazi ngalolu daba kodwa manje ngibona sekuyisikhathi esihle ukuthi nawe ukwazi lokho. Wayengidlisa iminyundu. Hawu ma. Yebo wayethosa Uthula nje. isikhathi eside kangaka ngihlethe nomuntu kanti akakufuni. Mama ngangafuna ukumosha ubudlelwane benu. Hawu, wadela impilo yakho mntanami ukuthi udla iminyundu pho. Kwakunzima ngangibekezela futhi ngawengekho umuntu engangakhala kuyena ngoba nocingo lakhe wayengafuna nokuthi ngilithinte ngoba mawuzokukhumbula kahle nje kudala ngiseke nje ngakuzama ukukuthinta uyakhumbula ngagcina ngithema emva kalokho wayithatha ke ifuna bayingisakwazi ukuthi ngiqhubeke nodaba engangisengane. Ngiyakhumbula impela. Yebo kunjalo. Kokunye nje kwasisekumina kwakumele kodwa ngoba ngimfakene nje nemali ukuthi ke anithengele izinto ke nje zokudla. Wayekwenziswa yini into embi kangaka? Cha mina ngangihlezi nje ngigqoka le ngubo lephephuli. Hawu, hayi bengimthemba umntaka ma. Yebo. Wenze ngiphoxa. Bekunzima kakhulu angifuna ukuqamba amanga. Hawu. Indaba enkulu kanje mntana ngazi ngiyaxolisa. Ngazi ngixolisa mina ngoba ukusa kwami khona kwangoba ngimthemba ukuthi udadewethu ingane yami ingane yakhe. Kangakaze ngicabanga ukuthi angenzela into ebuhlungu kangaka. Ngiyakhumbula nangaleli langa ukuthi uyangifonela. Ngama ucingo lathathwa uyena. Mina ngangitshela ukuthi mhlawumbe hayi uyena vele ubekade kuthumile. Kanti ubehlukumeza. Wayengihlukumeza kakhulu kodwa mina mama angiqondile ukuthi ngimosha ubudlelwane beni. Bengifuna ukukwazisa nje ngoba kuyinto ethi ayingivimbele ngibuyele emumva kwesinye isikhathi. Kunzima kakhulu ngoba nazi ingane zakhe kokunye zazibe zingishaye zithi ngiyiwashela ingubo zesikole. Umsebenzi wonke nje wabenziwe umina kodwa ngizohlezi ngidla neminyundo ekudleni kwami eshisiwe. Oh Jesu. Angiyaxolisa mntanami kodwa yazi bekade ngeke ngibuye ngibone ukuthi hayi mama akho esikoleni awasahamba ngendlela. Bengiwathula wena bukhalipheke kabi. Kodwa ngixake ukuthi wahamba kwakho lezikhathi la ungenzi kahle khona esikoleni. Kanti mntanami uhleli nento ebuhlungu kangaka. Yazi ngixolisa mina ngixolisa wena mntanami ngangazi. Yebo. Angeke nje ngikuhambise kube ngangazi. Ngixolisa ukuthi ngabe bikho empilweni yakho. Ngangithi nami ngithi ngiyozamela namntanami ukuthi ukwazi ukuthi uphumelele ngilinda ngoba into engcono kanti angazi ukuthi ngiyokulahla. Awungixolele kakhulu mntanami kodwa ke into le ngicabanga ukuthi uzofuna ukuthi ke ixoxe ikhulunywe ngoba hayi ayilunganga impela. Lento yenze kwena hayi angiyithandi. Kuyazwakala mama. Nami bengikwazisa ngoba nje kulezi insuku nje nina seniyithupha zegwayini manje senizwana kakhulu bengifuna ukukwazisa elinye iside lakhe lelo ungalazi wena mina bengikade ngifihlile sokuthi usebenzele wena kahle impela. Yebo. Into efuna ukukhulunywa nje le izokhulunywa nje ngizobiza umndeni mntanami kuhlalwe phasi ke bangibonisa ukuthi kwenziwa njani makunjeni kodwa nje wena ungixolele ukuthi ngakuthatha ngayokushiya ethogweni ngithi ngiyokushiya kudadewethu angingazi mntanami. Yebo mama ayiwe nawe awunalo icala. Ayingezwa mntanami kodwa nami kukushiya umncane. Nami ngiyitshela ukuthi ngenza into elungile nelungele wena ukuthi ukwazi ukuthi uthole imfundo nawe uqhubekele phambili. Ube ngangazamela ingiliso ongcono hayi ukuthi ngithi ngikushiya siswa kanti ngikushiya kaSathane. Yebo kunjalo. Hawu mntanami ngixolisa kakhulu hayi kulungile nje ngizozama ukuthi kuhlanganise ukuthi njoba ke kuzoba ngela maholiday ka December. Ngikhulume nabo umndeni ukuthi ke kuhlangane kube khona umhlangano ozoba khona kuxoxelwe lo daba ngoba ayi yazi nje wavele nje wangikhuba yazi ngakhubeka emoyeni ngaphuka umoya uphukile nje manje umoya wami kanzima kabi. Yebo okunye maye ngifisa ukwazisa kona esikoleni nje kunengane engike ngayishaya ensukwini. Awu ma nginenkinga nje yolaka olivele lungihluphe. Awu mntanami kuze kwanzima ke usuthi nje sekufuna impela ukuthola izinto yibo angazi ngempela ukuthi yini engenziwa. Ngixolisa kakhulu kodwa ke sizolungisa sisudaba ngizozama nami ukuhlanganisa izinto sithole nendlela yokuthi ukwazi ukuthi ululame kuleso simo mhlawumbe uthola abantu ozokwazi ukuthi ukhulume nabo bakusize mhlawumbe uthule noma ikhanseling ngongcono ngoba ludaba lo nami impela lithanda ukuthi lungihlukumezeke manje imini somoya nje angisekho kahle. Kodwa ke ngibonga ukuthi ekugcineni uzokwazi ukungitshela kodwa hawu mina msuke wahlala nemfihlo enkulu kangaka. Yeah. Sawubona sisi. Yebo. I'm sure inzima le. Uzwe ingane ikhuluma kanje. Yazi angenza ngaphelelwa amandla nje angazi. Angithemba nami ngithi ngishiya umntanami ekhaya ngoba phela
ingane yadedewethu ingane yami kanti angazi ukuthi kanti ngiyolahla ingane yami. Yeah, but ngiyakujabulela lokho okushoyo ukuthi-ke uyaxolisa kuyona ingane. And bengicela nje ukuthi iyenze sure ukuthi iyalithola usizo ngoba ikhala nanokuthi unolaka. Akulona ulaka lokho ngisho esikoleni bengimbona ukuthi izifundo akuseyena lo muntu lengimaziyo asenzi kahle. Hayi ngizozama impela ngamandla ami wonke and ngifanele ukuxolisa hawu ngangazi phela ukuthi ngimlahla ngithi ngishiya komunye umzali. Umlahla phela mazomshiya umntwana empilo ozomhlukumeza ngalo lo hlobo nje. Nanokuthi-ke na ufrayele ingane iminyundu. Acabanga abanye bedla inyama lapho imali ngiyifaka nyanga zonke ngoba ngithi ngenzela kona ukuthi abantwana bahlale bejabulile. Okunye sikubongayo ukuthi-ke nabezwa u-anti ekhuluma efonini obekhuluma ukuthi-ke uyifakile imali ngoba phela ekugcineni bengacabanga ukuthi wena umlahlile awunendaba. Ngempela. Ngibonga lokho nje and naye wakwazama ukungifonela ngizosikhuluma yena abantu wakhe ngithi hayi ukuthi mhlawumbe uyena u-anti obemthumile umntwana ukuthi akadayani. Yo, hayi no. Hayi siyaxolisa ukuthi uthole indaba kanje kodwa-ke siyabonga ukuthi ingane uzoyisingatha ikwazi ukudlula la. Mina impela ngisizile ngoba bengingazazi indaba. Hayi no, siyabonga kakhulu. Ufila kanjani? Somtshelile umama? Sengizizwa ngathi kukhona nje okumzimba wami okuhlangana nayo omncane. Ngikuzwe lana uthi-ke na unenkinga yolaka. Why uthi inkinga? Ingoba ngaso sonke isikhathi nje ngizohlezi ngizodinwa, ngizohlezi ngizolwa nabantu, kokunye ngidabule ngisho izinto zabo. Yabo nje njengoba ngifunda ngihlala la kule koma race manje. Untombazane engihlala naye sibiza ngo-room zakhe. Engihlala naye kokunye nje ekudleni kwayo ngibe ngifaka izinto engekho nje kahle. Kokunye ufake njengani? Khona lezo akobhala khona ngamfayela amaphilisi. Ngamfayela wona yebo. Kokunye ngidabula izinto zakhe. Amaphilisane mhlawumbe ukuthalala? Amaphilisi okuthalala angahamba yobhala. Kuyenzeka nje kakhulu kuloko. So do you think ukuthi-ke na uyalidinga usizo le-counselling? Ngiyacabanga ukuthi ukwazi ukukhuluma nomuntu ngalento ngoba ngiyabona ukuthi mhlambe iqhamuka endleleni u-anti adenza ngayo izinto ukuthi akakunezanga lolu uthando ukuthi uyalifuna. Yebo. So no, ayikho inkinga sizokutholela i-counselling. No, ngiyayizwela-ke emakhaya nangusesomncane uyakhala ukuthi hayibo umama bethu ngishiye nomunye umama ezonginakekela kodwa ngagcina sengiyithola ngidla iminyundu. Balekile ukuthi ingane zethu noma yikuphi la sishiya khona siyi-check ukuthi-ke na zi-right yini, sikhulume nazo futhi every day senze sure nje ukuthi si-involved empilweni zabo. Kulungisa kwi-Blaqlife TV siyabonga kakhulu. Please don't forget to share, like and subscribe. Sinthanda kakhulu.